Izindaba ze1KZNTV yamukela ke nazi ezihamba phambili. Lihllehlile ELOWETHEKU ne-Action SA. Owesilisa usolwa ngokudlwengula abulale intombazanyana. Kanti ke ziyaqhubeka izigameko zokuminza kwabantu Enseleni. Izindaba ze1KZNTV zifundwa nguSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Kuhlehlele umhlazi 3 kuMbasa walonyaka ukulalelwa kwecala elivulela umkhandlu weTheku kanye neminye iminyango kahulumeni ngokwehluleka ke ukubhekana nodaba lokukhahlamezeka kwengqalasizinda nokuchitheka kwenhle. Kuleli cala ebelilalelwe enkantolo enkulu yaseThekwini kuvelile ukuthi umasipala iTheku kawukwazi ukufaka amaphepha aphendula izinsolo ezenziwe yiqembu le-Action SA nokubeke sekuphoqa inkantolo ukuba ke ikhiphe umnqamulajuqu womhla zingama23 kuMbasa bebese bawafakile lamaphepha. Kupuntshile ukulalelwa kwecala elibhekene nomasipala iTheku kanye neminyango eyahlukene kahulumeni esifundazweni nakuzwelonke. Leli cala kuzokhumuleka ukuthi lifakwe enkantolo enkulu yaseThekwini iqembu le-Action SA njengoba ke lisola labamangalelwa ngokuhluleka ukulungisa ingqalasizinda nosekholele ekuchithekeni kwendle eyindaweni eziningi. Ummeli waleli qembu uthike iminyango okuwozokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kanye ke nowezokungcebeleka kuleli kanye ke nomasipala uqobo bahlulekile ukufaka amaphepha okuyiphendulela kusenesikhathi. First respondent being the Minister of Tourism, as well as the Minister of COCTA, the MEC for COCTA and the municipality itself, being the 7th and 8th respondents, have failed to file answering affidavits in this matter. In those circumstances, the matter really was hindered from proceeding. They have now said to us that they would like to mediate, and they served a notice on us to do so. We are not confident that that process will be of any use. I think the time for talking had ended prior to us issuing the papers. Be that as it may, the court felt that it is appropriate to give them another 31 days to do so. We have obtained a further date on the 3rd of April. Should they again fail to file answering affidavits, the matter will then, we will apply for a preferential date so that the matter can be heard on the opposed date. We are trying to escalate this. Ordinarily that would be sometime next year, but we have been given leave by the court to ask for a preferential date should they again fail to file papers and disregard the rules of court. Enkulumeni ekhethekile iziko leindaba elabanayo phambilini nongosihlalo weqembu le-Action SA esifundazweni wadalula ukuthi umnyango wezokuvakasha esifundazweni emaphepheni owafake enkantolo ukhombe ngenjumbane umasipala ngokungahambisi kahle kanye ke nokuthi wakhuluma iphutha ukuthi ke inkinga zengqalasizinda zingumthelela weyikhukhula ehlasele isifundazwe kwazise sekunesikhathi beyikhuluma. Namuhla utsheleke abeyindaba ukuthi njengoba abamangalelwa befuna udaba luxoxwe ngaphandle kwenkantolo kabahambisani nalokho. Usolelo masipala ngokudelela inkantolo kwazise uhlulekile ukuyiphendulela. Sithi kuyichilo ukuthi uzekufikela khona umkhandlu omkhulu kangaka unabameli abangaka uzophoqwe inkantolo ukuthi wenze into omele uyenze. Kumanje siuncenga ukuthi awulungise inqalasizinda yesuwa. Manje siuncenga manje ukuthi manje awuphendule nje impendulo into esiyibuza enkantolo. Yilokho sibona kuyihlazwa kakhulu, kodwa ke namhlanje sikuthokozela ukuthi siyavumelana ukuthi while ikhulunywa nabo sobezwa bathini, kodwa akusho uvumelana nabo siyobezwa nje ukuthi bathini. Kodwa ngomhla 3 ku-August mhla 3 ku-April uma kuyukuthi umkhandlu weTheku no minister uhlulekile ukufaka ama-affidavit, unkantolo izolalela udaba. Kodwa mebeyifakile udaba lizohlehla ke luze lulungele ukuthi senze ama-reply nathi as Action SA ama-affidavits abo, bese kuba ukuthi ke ngoJune senze ama-timelines sesenziwe ukuthi siphendulane nabo. So kuyobe ukuthi ke manje ke i-council ye-Action SA iyobe isibhalela u-senior civil judge icela usuku oliyobe lu-agent ngalesikhathi leso. Kodwa namhlanje isho njalo ke nje basically ukuthi at least le matter izokwenzeka kulonyaka ngoba besinayo fee yokusaba ukuthi ngenzeka igcine sibe noyinsuku ezinikwa unyaka ozayo. Kodwa namhlanje sijabula kakhulu ukuthi yena lo daba luqoqeka lube ndawonye. Imiphakathi eminingi ngaphansi kwalomasipala ibhekene nengwadla njengoba iphoqeleka ukweqa indle egeleza emgwaqweni kanye nasendlini. Iqembu le-Action SA liya kuleli cala ngokwesekwa iloyo obengusekela meya kanye ke nosihlalo wengqalasizinda umengameli weqembu iABC njengoba ngele edlule
edalelwe ukuthi uzofaka isicelo sokuba umngani wenkantolo ukuze ezohlinzeka ngobufakazi obudingekayo. Ngingakubalula nje ngikuhlalula ukuthi ngomhla ka-26 March ngo-2022 ngangise-ofisini inyanga nje intathu vo ngabhala umbiko wamapage awu-58 awayichaza isimo sokuthi ingqalasizinda eThekwini yonakele kangakanani. Lokho kwalandela ukuthi ngicathi nge-11 ka-April ngaba nomhlangano nomongameli walelizwe ngamchazela isimo se-infrastructure yaseThekwini no-premier wale province okwakuzekalala wayelazi lo daba. Ilokho-ke sifuna sikuthathe njengamanje sikubeke phambi kwenkantolo ukuthi akekho ongaphika athi akazi kwakwenzakalani kusuka emakhanseleni kuya kwi-escrate kuya kumeya kuya ebuholini beprovince kuze kuyofika ebuholini bukazwelonke akekho ongazi. Ilokho-ke sithi sifuna ukubeka phambi kwenkantolo ukuxhasa i-application efakwe Action SA njenge-ABC esithi ikona kahle hle ama-political parties okufanele ngabaya kwenza kunawuthi lokho encethezela ngezinto engeke zisisize. Ukufakwa kwalamaphepha ngokuphela kuKandasa yikho okuzocacisa ngokuzokwenzeka ngosuku olubekelwe lona enkantolo umhla zi-3 kuMbasa. Ey'ndabeni ze-1KZNTV kube kuNtombi khona Mvubu ngiseThekwini. Amalungu omphakathi asemthwalumo ogwini oluseningizimu nelikaMthaniya abhekishe ngaphandle kwenkantolo ephakeme eMgungundlovu ezwakalisa ulaka lawo njengoba-ke kuqhubeke icala lowesilisa osolwa ngokuthumba adlwengula aphinda abulala intombazananya eneminyaka-ke eyisithupha ubudala. Umsolwa-ke ubevele ngaphambi kwenkantolo. Abecula kanje ngaphandle kwenkantolo ephakeme eMgungundlovu amalungu omphakathi asemthwalume ngesikhathi ezokweseka umndeni wentombazanyana edlunguliwe maqede yabulawa. So umphakathi wasemthwalume lesi senzo sisithinte kakhulu umphakathi nje wonkana uyathuthumela sidiniwe kahle hle. Sidiniwe kakhulu ngoba iselihlakalo lesesiqala ukuthi senzeke kubantwana normally besijwayelekile ukuthi senzeke kodwa besijwayeleke kubantu besifazana sebakhula khulile. Omama emthwalume nje asiphumile namhlanje soseka umndeni wakanyawose ecaleni lika elenziwe unkanyiso wakaHadebe. As usually ke vele sihlale sizophuma vele siseke mengabe kunesimo esenzeke kanje. Usibisi uthe ngombhikisho wabo ngaphandle kwenkantolo bazobeka ingcindezi kuyona ngaphakathi. Njengoba silana ngobuningi bethu sizobeka ingcindezi kwinkantolo noma whoever okuyena ozokhipha isigwebo ukuthi babone ukuthi umndeni awodwa sikhona nathi. And futhi nje asilana suke sizokhombisa nokuseka umndeni yabo nokuzoziseka ke nje thina sisonke si-community ukuthi thina siyinto eyi-one. Umndeni uthe unethemba lokuthi umthetho uzodlala indima yawo. So mabeyiletha la sine-hope ngempela ukuthi ngempela amasondo e-justice azorola lokho kwangampela and siyithole i-justice as a family. Nanokuthi enye into esiletha lana is also nje just to find closure because asazi kwenzakalani. We've never heard his version of events. Asazi ngempela kwenzakalani. So silana sifuna ukuthola leyo closure. Sizwe wonke ama-details ukuthi what transpired ngalela langa, what made him do such a thing enganene na 7 years. Kanti omama bathe bafuna ubuholi bendabuko bungenelele kulesi sihlava. Sifuna ukubhala incwadi siqondise komkhulu. Sicela inkosi yesizwe ukuthi iqoqa amadoda nensizwa zawo kuzohlangana kuxoxiswane badodisana ukuthi isimo esikanje silawuleka kanjani bafundiswe ngoba akusuka abantu abadala normally kusuka abafana asabasebancane benze isenzo abasenza emthwalume. So bevele nje sisenhlelweni ezithile ukuthi sizocela makusuka manje siqondane nekomkhulu sibacela ukuthi inkosi yesizwe ake isondele nayo manje ngoba kuyabathi umonakalo omkhulu kakhulu wenzeke endaweni. Inkantolo ibe yisihlehisela ulesithathu icala lapho kulindeleke ukuba umsolwa aqhubeke nokungena ebhokisini achaze ukuba uyawavuma noma uyawaphika amacala. Ezindabeni ze-1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Umasipala uMhlathuze usunxusa abantu basenseleni namaphethelo ukuba bayeke ukubhukuda kwidamu lemayini yenkwali kwesakakhoza enyakatho nesifundazwe. Lokhu-ke kulandela ukuminza kwabantu ababili kule mayini. Ziyaqhubeka izigameko zokuminza kwabantu emayini yenkwale kwaBhejane Enseleni eseyaphenduka idamu nendawo yokuzithokozisa. Lokhu-ke kuza ngemuva kokuba abantu besilisa ababili beminze kule mayini ngomgqibelo wempelasonto esisuka kuyona. Oyedwa walaba besilisa
ushone endleleni ebheke emtholampilo ngemuva kokutakulwa yilabo abebhukuda nabo. Kanti-ke owesilisa omunye wesibili utakulwe eseshonile ngesonto ekuseni. Okhulumela umasipala uMhlathuze uBongani Gina uxwayisa umphakathi nalabo abahlela imicimbi kuleli damu ukuba baziqhelelanise nokwenza lokho njengoba kubeka impilo yabantu engcupheni. Siwumasipala waseMhlathuze singaqinisekisa ukuthi sitholile ngembiko yokudlula emhlabeni kwabesilisa ababili okutholakala ukuthi badlule emhlabeni emuva kokuminza Enseleni Quarry Dam ekuyidamu ke umasipala ohlezi uxwayisa abantu ngalo ukuthi bengayi kulona futhi bengabhukudi kulona. Umasipala uyaqhubeka ke nokunxusa umphakathi ukuba ungabhukudi kuleli damu nalabo benza imicimbi ukuthi beyeke ukuhlela imicimbi kuleli damu ngoba babeka izimpilo zabantu engcupheni. Kanti umeya womkhandlu ukhansela uXolani Ngwezi ube sedlulisa ke amazwi akhe enduduzo emndenini emibili ethintekayo. UGina ube esechazela umphakathi ngezindawo eziphephile abantu abangazithokozisa kuzona besuke kuleli damu. Siyaqhubeka ke nokunxusa abantu ukuthi uma bezwela ukuthi bafuna ukuyikhipha noma ukuncebeleka abasebenzise izindawo ezihlelelwe khona ukubhukuda okufana nayo Enseleni swimming pool cishe ngamakhilomitha 5 nje kuphela uma usuka kulona idamu leli. Khona neBrackenham swimming pool, Aquadene swimming pool kanye neAckelstrand beach ulwandle ke olukhona lapha eRichards Bay. Sinxusa abantu ukuthi basebenzise lezi ndawo ngoba zinabo abahlengi ama life savers ukubasiza ukubhukuda. Kanti-ke lo okhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal uConstable Thenjiswa Ngcobo uqinisekisile ukushona komunye walaba besilisa. Amaphoyisa asenzeleni aphenye icala le-inquest emva kwesigameko esenzakale khona endaweni yasenzeleni izolo ntambama. Ngale nkathi owesilisa oneminyaka ewu-47 obehamba nabangani bakhe endaweni yaseMayini Quarry babhukudile kule ndawo. Lona-ke wesilisa wabese yagwiliza washonela khona endaweni yesigameko. Ezindabeni za1KZNTV kube kumqondisi Myeni ngisenseleni. Nina benkonjane edukele ezulwini asithi khulu kuqushuwe etolo sihlangabezana kanjani masibuya. Nina bakadlotho uvakabheke kufana nemisebe yelanga siyakubingelela siyakwamukela mungabe usanda kusijoyina ubukela izindaba ze1KZNTV yamukela ke nazi esithi yizo ezihamba phambili. Lihlehlile ELOWETHEKU ne-Action SA. Owesilisa usolwa ngokudlwengula abulale intombazanyana. Kanti ke ziyaqhubeka izigameko zokuminza kwabantu Enseleni. Umphathi kamasipala uMhlathuze enyakatho nesifundazwe eKwaZulu-Natal uNkosenye Zulu uthi bewumasipala basezinhlelweni zokwakha indawo yokupaka amaloli nezolekelela kakhulu ukunqanda isiminyaminya samaloli emgaqweni eyakhele lo masipala. Ekhuluma nethimba lezindaba le1KZNTV uZulu uphinde waveza ukuthi ke sekuzoba nemvume ezokhokhwa amaloli ukuze nomasipala uzokwazi ukuthola imali yokulungisa umgwaqo obulawa yiwo amaloli. Ngeviki ledlule kumenze ukuhamba kwezimoto emgwaqweni onguthela wayeka uN2 ngasedolobheni Richards Bay ngenxa yesibalo samaloli amaningi abebheke echwebeni ukuyothulula umthwalo wamalahle. Umphathi kamasipala uMhlathuze uNkosenye Zulu uthi basezinhlelweni zokwakha indawo yokupaka amaloli phecelezi truck stop kanti lo masipala usuveza ukuthi kuzoba nezivume zamaloli azongena kuleli dolobha. Sisohlelweni lokulungisa i-truck staging area ezokwazi umatha ama-truck umthwalo wama-truck awu-500 at any given time along uJohn Ross highway. Nokho ke ngokweinhlelo zethu silindele ukuthi le truck staging area izothatha isikhathi esingangenyanga eziyisithupha ukuze kwazi ukuthi ivuleke isebenze. Kushuthi nakhona kuyaphoqa ukuthi okwesikhashana akuqhubeke izinto zenzeke ngalendlela ezenzeka ngayo. Nesethemba ukuthi ke uma ngabe kubambisana kukhona lizoqhubeka uhlelo lokuthi babize la uma-truck abawabizayo bese kuthi ama-truck amaningi bawa stage lapha kwi-Naval Island. I-Naval Island ke yaboka bakwa Transnet. Kungasiza kakhulu thina njengedolobha. Kodwa kokubaleka kakhulu ukuthi uzuza ngani ke umphakathi owakhele idolobha laseMhlathuze na? Yini ezuzo umphakathi uma ngabe kunaloku kuhweba okukhona? Siphezulu kwe-bylaw ezokwenza ukuthi bonke laba aba-operate ama-truck
bakwazi ukuthi ukuze bakwazi ukusebenzisa imigaqo yethu kune permit abazoba nayo abazoyifixa lapha efasteleni ezokwenza ukuthi bakwazi ukuthi babe nemvume yokungena. Le permit ke izothi mangabe ikhokhelwa inkokhelo yakhona izokwazi ukuthi silungise umgwaqo njengoba sisho ukuthi umgwaqo uyonakala kakhulu ngenxa ukuthi ama-truck maningi kakhulu. Umasipala uMhlathuze uthokwa manje ugculisekile ngesimo esiqhubekayo njengoba kubukeka singekho isiminyaminya emgwaqweni. Kanti lo masipala ube nomhlangano nezikhulu zechweba ukudingida ngezindaba ezithinta amaloli. Inkampani yakaloliwe omunye umthamo amaloli izogcina eNaval Island uma besalinde ukuyothulula. Asikushuthi ngathi nje njengamanje it's work in progress esikubonayo yes for now siyakuthokozela kodwa ayikabikho isolution engathi solution epermanent ethi kuzokwenzekani ngaphandle kokuthi thina njengomasipala ngokuqonda isimo sokuthi iPort ayinawo umhlaba wanele ukuthi wonke umthamo wama-truck umumatheke nokungenza ukuthi ama-truck siwadedele nje akwazi ukuthi akhululeke aqonde ePort ngokwazi ukuthi azofika apha ngaphakathi. Kunomhlaba oseduze kwePort esubiza ngokuthi back of port. Lo mhlaba siwenzile wa available ama hectare awu 35 siwenzile available ukuze inkampani zangasese zikwazi ukuthi zisebenze sakuhweba. Kuzokhumuleka ukuthi ngeviki eledlule kuphoqeleka ukuthi amanye amaloli angaphezulu kwama-800 ayopakwa esikhumuleni sezindiza esidala empangeni. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Abezinhlaka ezahlukahlukene zokutakula kanye ke neminyango yezokutakula kuleli babambe inkomfa yezinsuku ezintathu ukudingida amasu kanye namaqhinga ezokuthuthukisa lo mkhakha kanjalo ke nokukhuluma nje ngezingqinamba ezikhona. Le nkomfa ke ize esikhathini lapho isifundazwe kanye nelakuleli lihlaselwe ke yizikhukhula neziqhamise iqhaza labezokutakula kanye ke nokusilela emuva kulo mkhakha. Njengendlela yokuhlola kanye nokudingida ngeinkinga kanye namasu okulekelela umkhakha wezokuhlenga kanye nokutshuza abomnyango wezokuthutha kuleli kanye nezinhlaka ezahlukahlukene kulomkhakha babambe inkomfa yeinsuku ezintathu phakathi kwezinto ezibalulwa njengeyinkinga ukungabi nezinsiza ezanele ukuqhuba umsebenzi ikakhulukazi njengoba elakuleli liphinde lithenjwe nangamazwe angomakhelwane ukwalekelela uma kunesidingo sezokutakula. Sila namhlanje ukuthi sizosibheka as abantu abenza i-search and rescue. I-search and rescue kusho ukuthi mangabe abantu abasemkhumbini becwila or bazocwila fanele sisukume sihambe siyobatakula noma laba abaphahlezeka ngendiza fanele sihambe sikubo sibatakule labe sisengabatakula. Manje sizosibheka as iSouth Africa ukuthi into esinazo nento esizenzayo zumele nalo msebenzi. Enenye into uzokwazi ukuthi kunamanye ama-countries abheke thina, amanye amazwe abheke thina ukuthi siwasize. IMozambique, iAngola, iMadagascar neComoros. Kusho ukuthi nabo babheke thina ukuthi makwenzeka into kuma-area abo yitho kufanele sisukume siyotakula siyosiza. Ngaphandle kokushoda kweyinsiza nengqalazinda nokwenza kube nzima ukufinyelela ikakhulukazi ezindaweni zasemakhaya ngokusheshsha ukugqoza kwabenza lo mkhakha ikakhulukazi labo amampisholo ngezinye zezinto ezibalulwe njengezinto eziphazamisa lo msebenzi. Ama-challenges obvious kuzoba ama-resources. Niyazi ukuthi i-coast yethu about 3,000 kilometers. And so sinida i-boat eyi-1 but ama-boat amaningi so that mayenzeke eCape Town sikwazi ukufika kulabantu ngesikhathi. Mayenzeka ngaseThekwini sifike kulabantu ngesikhathi. Mayenzeka eRichards Bay sifike kulabantu ngesikhathi. But ngoba bengishilo siyadlula eSouth Africa. Makwenzeka anything eMozambique kufanele sifike ngesikhathi. Akukho esingeke sikwenze. Kodwa uhulumeni makanga sinezezela sizokwazi sizoba comfortable ukuthi sikwazi ukwenza kahle lo msebenzi esiphethe.
amathimba okutakula ehlukene njengoba kukhona agxile ukutakula olwandle uma kwenzeka kuminza imikhumbi, ilawo atakula uma kwenzeka kuphahlazeka indiza kanye-ke nalabo abatakula uma kuminze emfuleni njalo njalo. Kuzokhumbuleka ukuthi ukusebenza kwabo kugqame kakhulu ngesikhathi isifundazwe sihlaselwe zikhukhula nokobe kudingeka abasebenze ngokuyikhandla. Ngenxa yokucayeba lo msebenzi, amathimba ezokutshuza akuthola kunzima ukubhekana nalo msebenzi nokuholela ekuhlukumezeni kwabo ngokomqondo. One can never unsee what you've seen, and you can't unhear what you've heard. It's very, very important that the entities who work, for which the first responders work, are actually making an effort to make sure that the first responders are debriefed properly, and that they get the necessary time to actually work through the stuff that they've seen and heard. It's very, very important. And, you know, when you are a first responder, specifically from a search and rescue perspective, you don't stop, you go. If the need is there, you go. But we need to step back and say, if I don't take care of my mental health, then I cannot be good for whatever the next operation is going to require from me. So that is very, very, very important. And that is, I will be in the work group. Kulindeleke ukuba le nkomfa iphume neyisombululo kulokhu okuthathwa njengeyinkinga, kanti banethemba lokuthi kuzoba nemikhankaso ezogxila nasezikoleni ukufundisa kabanzi ngawo lo mkhakha. Ngethemba ke lokheha yona intsha. Eyindaba enziwa KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Ake siphinde futhi sithi khulu kuqushwi ezitolo sihlangabeze masibuye. Siyakubingelela sekwamukela mungabe usanda kusijoyina ubukela izindaba ze1KZNTV yamukela ke nazi ezihamba phambili. Lihllehlile ELOWETHEKU ne-Action SA. Owesilisa usolwa ngokudlwengula abulale intombazanyana. Kanti-ke ziyaqhubeka izigameko zokuminza kwabantu Enseleni. Ake sikubhekele ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli liwu 18 rand 41 cent maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u22 rand 3 cent maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe ngu19 rand 44 cent maliqhathaniswa neeuro lase-Europe. Koliteke lona lingu $1,811.50 i-ounce kuthi uwoyela ke ongahluziwe ube u$83.16 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Iqembu leChippa United sekusabalela imbiko yokuthi selimkhombe indlela lo kade umqeqeshi waleli qembu obesabambile uMorgan Mamila kulandela ukungenzi kahle kwalo kwimidlalo yakamumva. Lo mqeqeshi ke kubikwa ukuthi ukhonjwe indlela emva kokuba ke iqembu leChippa lidliwe ngamagoli amabili kwelilodwa yiSwallows FC enkundleni iNelson Mandela Bay izolo. Lokhu ke kwenzeka nje leli qembu lisendaweni ye-13 njengoba selinqobe kuphela umdlalo owodwa kwemithathu. Ukhet Lentshisi oke wabamba izintambo zokuqeqesha kubhekeke ukuthi ke kube nguye ozothatha izintambo. Ake sikubhekele isimo sezulu. Nina bakahlavana phulumlile endulindu bobasomantshonga benoqelemane ezingaka kade sikuphathele zona osukwini lanamhlanje sihlangabezana kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo.